Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. How? Uthini manje uTirelo uthi umndeni kaNompumelelo ubebona ukuthi le ndaba usuyiyekile yadlula ngoba uNompumelelo seze waba nengane. Yazi efana nani lento ke ngizonenzela isibonelo ukuthi ukubone mawuhamba phethe isikhwama sakho lesi siyigugu edolobheni mase kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ufike wangena esitolo esisodwa wase kuyenzeka kwashiya ngephutha lesikhwama, kulula ukuthi usheshe usithole ngoba kulesi sitolo ohambe wangena kusona uzokhumbula ukuthi ungena esitolo esisodwa ufike ucele laphaya bekunika isikhwama sakho ngoba vele uzobe ushiye lapho. Inkinga mawuphatha lesikhwama sakho wasuzula kakhulu ke edolobheni waphithizela wangena lesitolo wangena lesi silahleke. Ngisho kuthiwa isikhwama sakho sithanda kangakanani ngoba usuhambe naso ezitolo eziningi akulula ukuthi usithole. uNosipho Nompumelelo kuyaziwa ibhasi abehamba ngalo kubo, kwaziwa futhi ukuthi leli bhasi ulehliswe ubani kulona, kuyaziwa amaculo abewacula ukuthi uyoyisholo wena. Wafika-ke uSibindi wamshintshisa la maculo. Manje-ke kubo-ke bathi-ke akalungise phela lo engahambi eqhosha ebe azi. Kube lula kanjalo ngoba naye sithi-ke lo mfana wamsele kulungisa igama lakhe. Lo wayephethe isikhwama sakhe siyigugu salahleka-ke ngephutha. Wakhumbula ukuthi hawu lesi sikhwama silahlekephi. Nakhu-ke sevela lapha kwi-TV show. Engathi-ke umntwana lo ngingamhlasela kakhulu ngoba phela niyahlupha. Cha yazi guys, ngeke mina ngiyabaqala kodwa abantu abadala njengathi ababuye besanganisa ama-TV shows ngiyabona lokho kokubuka. Mase usuhamba usuyobhokela iy'ngane lapha emaphejini abo, masikhuluma la edlala khona ishow ngiyabona mase ubabhokela emaphejini abo. Angazi kodwa bengithi ngicacise ukuthi yenzeke kanjani le. Injalo nje lento yakhe uyazi ukuthi yashiyeka kuphi bese kulungiswa njengoba sekulungisile-ke yaphela kanjalo-ke indaba yakhe noSibindi. Yaphela-ke ngokuthi uSibindi ulenzile iqiniso, sithemba kanjalo ngoba ngeke sazi lapha buka-TV mase befuna ama-views bebuye bebe nehabo, kodwa sithemba ukuthi wenze ngendlela, kudluliwe ivaliwe i-chapter. Nizwile indaba kaNompumelelo ningabe senibuya nithi hey uFix usenamanga kakhulu. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Bye.